kunoNkulunkulu osezulwini Sbu. obona la khona thina singaboni khona. Eish. Athi omunye mayemchaza athi akozela kalala. Sbu. Athi omunye mayekhuluma athi babusisiwe othemba labo lokuJehova. Sbu. Ngiyakuzwa. Mabunda, Sbu. uma uthandaza kuNkulunkulu obona la ungaboni khona, Yeah. okusho ukuthi uyena ozokwazi ukudila nalezo zinto. Emabunda, umthandaza uvimba izinto ukuthi zingenzeki. Sbu. Zizokwenzeka lezo zinto. Kodwa masothandazile angeke umsebenzi walento usafezeka. I don't know if Sure. one makes sense Mabunda. I don't know. It makes sense. Uthi uDavide ugibe lwaphukile. Ngiphunyukile. Sbu. Ugibe lashana lodwa. Kodwa mina ngaphuma. Sure. Ubani uDavide kanti? uDavide indoda yamahubo, indoda ethandazayo. Okusho ukuthi umthandazo angeke uvimba abantu ukuthi bangabeka ugiba labo. Yeah. Bazolibeka ugiba, but lo nkulunkulu osemfihlakalweni. Sure. Lo nkulunkulu obona thina la singaboni khona. Sbu. Athi uDavide noma ngihambe egodini lothuzi lokufa, angesaba ukuthi ngizohamba Mabunda. Sure. I will go. But i-assurance ithi angesaba ngoba yena unami. Ithi into no weapon formed against you. Ayithi ukuthi awekho ama-weapon. Akhona. Ithi no weapon formed against you shall prosper. Okusho ukuthi ke akhona ama-weapon. Umona is a weapon, ukhona. Kodwa inkinga naye, it will not prosper. Now the thing that we need to do, we need to understand that emhlabeni nasemaphoyiseni banesibhamu, but at the same time they have what we call i-bulletproof. Umthandazo yinto eba yi-bulletproof. Bathi noma sebathakathile undlule phakathi kwizimo lezi banga-expectanga ukuthi undlule Kizo. uthi mvangeli noma imoto yakho sebayithele ngemithi bayibone iphumelela uthenga ezinye Noma igubudile. igubutile ivuke kusasa. So kodwa no imoto ingagubuda kodwa ingayenzi imishini ukuthi Ufe ngoba imishini kubulala. imoto. So I wish now we can go back to understanding and say, Bafethu, pray a prayer of protection.